Isinyathelo esisemthethweni se-MK Party sokumisa ukuhlala kwePhalamende okokuqala. Abameli beqembu lezepolitiki loMkhonto weSizwe, i-MK, bathumele incwadi yezimfuno kuNobhala wePhalamende uXolile George kanye nenhloko yamajaji uRaymond Zondo, becela womabili amahhovisi ukuthi agweme ukubiza umhlangano wokuqala ePhalamende. Abameli be-MK Party batshele izintatheli ukuthi ukuhluleka ukuthobela incwadi yesicelo kuzoholela enkantolo. Lesi sicelo siza ngemuva kokuthi i-IEC inikeze ngokusemthethweni uhlu lwamalungu asePhalamende nezishayamthetho zesifundazwe kunhloko yamajaji owadlulisela kuNobhala wePhalamende evula indlela yokufungiswa kwamalungu maduze. I-MK Party ibe nezikhalo eziningi selokhu kwamenyezelwa imiphumela ye-IEC. Inhlangano ikhala ngokuthi idinga izixazululo ngaphambi kokuhlala kokuqala kwePhalamende. Khona manjalo, isishayamthetho sikazwelonke sikuqinisekisile ukuthi ukuhlala kokuqala kwesishayamthetho sikazwelonke kuzoqhubeka njengoba bekuhleliwe. Lokhu kwenzeka yize amanye amaqembu ezepolitiki ethe angeke ahambele esithangamini sokuqala. Khona manjalo, iPatriotic Alliance ikhombise intshisekelo yokuba ingxenye yeGovernment of National Unity, i-GNU. Iphini likamongameli wayo uMnuz Kenny Kunene utshele i-SABC ukuthi balinde ukubona ukuthi i-ANC izobekani etafuleni lezingxoxo. Ngemuva kokwehluleka ukuthola iningi elizokwakha uhulumeni, i-NEC, eyisipesheli ye-ANC, yaphakamisa isiphakamiso sikahulumeni wobumbano lwesizwe. Njengoba umnqamulajuqu wokuhlala kokuqokwa kwesishayamthetho sikazwelonke usondela ngokushesha, amaqembu aphikisana nesikhathi. I-DA kanye ne-IFP kulindeleke ukuthi badalule isikhundla sabo ngoMsombuluko. UKunene uthi bafuna i-ANC-NGU ibhekane nezinkinga zesifunda sabo. Sizimisele ngohulumeni wobumbano lwesizwe. Nokho lokho kuzocacisa ngesiphakamiso i-ANC esizoyibeka etafuleni ezifundeni zethu. Besilokhu singaguquguquki ukuthi sizongena kubumbano nanoma yiliphi iqembu lezepolitiki, kodwa sidinga ukwenza isiqinisekiso sokuthi izifunda zethu ziyanakekelwa nezimfuno zethu ziyanakekelwa. Ngakho-ke, silinde i-ANC ukuthi ibuyele kuthina ukuze sixoxe ngemininingwane nendlela eya phambili. Umhlangano wokuqala wePhalamende likazwelonke uzoqhubeka naphezu kwezinsongo zokuduba. IPhalamende likazwelonke kulindeleke ukuthi libe nokuhlala kwalo kokuqala ezinsukwini ezizayo. Lokhu kulindeleke ukuthi kufungiswe osopolitiki abangama-400 njengamalungu ePhalamende likazwelonke. Emaqenjini ayi-18 ePhalamende lesikhombisa, angu-11 abuyayo, kanti amanye ayi-7 amele okokuqala ePhalamende. Umholi we-National Coloured Congress, uFadel Adams, uthi uhambo lweqembu lakhe alubanga lula. UFadel uke waba yikhansela edolobheni laseKapa. Iqembu lakhe manje selithole izihlalo ezimbili ePhalamende likazwelonke. Ukungena ePhalamende likazwelonke njengeqembu elisha elingenayo imali sizuze lukhulu. Inkinga ePhalamende njengamanje, baningi abafuna ukunakwa, bamelene nomsebenzi omuhle. Akusikho lokho esimayelana nakho. Sonke simayelana nemiphumela engcono kakhulu yabampofu, kusho uFadel. Ukuhlala kwesishayamthetho sikazwelonke sokuqala kuzoqhubeka njengoba bekuhleliwe. IPhalamende likazwelonke laseNingizimu Afrika liqinisekisile ukuthi kuzoqhubeka ukuhlala kokuqala kwesishayamthetho sikazwelonke, yize amaqembu athile ezepolitiki eveze ukuthi ngeke alibhade esigcawini sokuqala. Unobhala womkhandlu, uMasixolele Xaso, uthi lokhu kuzoqhubeka ngoba isigungu sikazwelonke senziwe. Izindaba zangalesi sikhathi, stay connected, stay informed.